Alright, singene ngegiye elisha. Time and time again, umntwana kamoya kuzoba nesimo noma kuzoba nezimo ezizomnyakazisa. Mazimnyakaza lezo zimo zizobe seziphoqa isimo esiyimvelo sokwenzeka sokuguquka kwezinto siphecelele transmutation lapho okade kuyikona kushintshe kube okunye. Isikhathi nesikhathi kufanele wazi ukuthi izinto kufanele zishintshwe, kodwa futhi izinto kufanele zishintshe naturally. Kodwa lokhu kwenziwa mangabe u-align uqondene nomoya, mangabe uzikhathaza ngesimo samoya. Ikona-ke namhlanje sesingene nge-intro entsha, soloke sithi chu kancane sikhula. Siyabingelela umthandazo zizwe zamanguni. Umthandazi aphinda size futhi based KZN, Ogwini, South Coast. Ngiyakwenza ukuhlola noma kungayinto engiyikhonzile kakhulu ngoba kuyinto ekhathazayo. Mengihlola ngathi ngahlola nabantu abawu4 ngosuku kanye, sobe senganele sengiyeza ngibone the next day. 061 925 4942 if unemimoya kodwa wazi ukuthi imimoya yakho iyimoya enjani esikhathini futhi addresswa kanjani. Ngicabanga ukuthi mhlambe kuyokulungela ukuthi uhlole ngendlela edip. Sikhuluma indaba yenhlambuluko edip. Iyeke le nhlambuluko yasemanzini lo uyibona lesithombeni. Uye ngenhlambuluko yemithi yokuphalaza, yokugquma, yanani inhlambuluko ijulile inhlambuluko. Ngithe kulo hambo lami lokufunda kabanzi ngesimo somuntu. Ufunda kabanzi ngesimo sokuphila nokwazi uNkulunkulu ukuthi usebenza kanjani, nokwazi ukuthi indalo yakhe, ngoba mangabe usekukhanyeni uyaye ufikelwe isikhathi sobubi uyitshela ukuthi wena you are being crucified, kodwa ngoba usungazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa kulowo ozikhathazayo ngokuthi athathe isikhathi ukuthi azinikeze isikhathi ukuthi afunde noma afune ukufunda, noma ngabe uthathe wadirectwa endleleni yokuqala lapho khona uzofunda izinto, ukuthi makuhamba isikhathi kuphinde kufike enye imfundiso eyiphikisayo oyifundile, futhi le ephikisayo enelogic engcono kunale. Lapho khona usuyeka le mfundiso yokuqala wayithola, usuthola le yesibili. Injalo impilo yomuntu osiphiwo, uyohleli unjani, you'll always learn and unlearn until you learn the right way of things, until you learn the truth. But you have to be in a state sokuthi uyayifuna ngempela lento ayiyona ngokuthi ke manje usuzolontuza-ke manje usuzoba into ephakeme ne-ego ephezulu, uzibona uphezulu just because nabantu abadala ukwazi ukubona izinto, ukwazi ukuphupha izinto, ukwazi ukufila izinto, ukwazi ukuphesaba izinto. Awuyena umuntu ophezulu, awusoze waba umuntu ophezulu. Hlala njalo uphansi uhambule njengomuntu kamoya. Indaba yenhlambuluko ejulile, inhlambuluko ejulile lana kuthiwa i-fasting noma ukubopha ibhande iminyango wokuqala ukungena enhlambulukweni ejulile. Noma kufana nokuthi mangabe uzoba nabantu ozobasiza, mangabe umelaphi, noma kuzoba khona abantu ozobanyanga, obahlole, obageze. Ngazi ukuthi ungaqale ufast ubophe ibhande, hayi lento ukuthi uyogeza abantu ngayizolo ubulele nge-full meal, uyogeza ngabantu ngakusasa ubulele ne-full meal izolo nilale ngama-cakes nelanga ophitha ulale usuthi sigcwele these toxic foods. Kuthiwa there are things ezingaphakathi kuthina ezenza ukuthi sithathe izinqumo ezingasile. Lezi zinto lezi zitshela ukuthi noma zisenza sizitshela ukuthi kunezinto esizidingayo empilweni, kanti ayikho lona. Kuthiwa lezi zinto lezi noma lezi iy'ngcungulu lezi ama-parasite, ama-parasite iwona corresponda nemimoya. Imimoya yona ifida noma izondla ngani ngama-emotions ethu are-miserable, right? So ama-parasite wona afida azondla the physical essence ukuthi wena uma ungabe uzothi ngi-crave i-KFC okuwukudla okungasile
lokho emzimbeni uthi uyayihalela uyayikreva, kusuke kungewena osuke ukreva lento, kunento eku-influence-ayo ukuthi ufune leyo nto, bese wena uyayivumela ngoba lento isebenza nge-perception yakho, bese uyayivumela. So apparently indaba yokudla kumuntu wemimoya nokuthi ubheke ukudla okudla kubaluleke ngayona ndlela. Kuthiwa into eziningi ezenza ukuthi izinto ezizibheke eceleni zihlule izinto ezincane, okuyintoni, okuwukufasta, okuwenzani, okugada ukudla esikudlayo, ebese kuthiwa sizikline ngendlela yokuthi iy'kelemu fanele lo lwazi bantu benkosi ngilithole kanzima kabi. Ngicela ukuthi nilihloniphe nami Nkosi yami ninginike leyo ndawana ngingelutho nje. Kuthiwa ama-worms, make sure ukuthi uyawakhipha emzimbeni, make sure ukuthi uyadetox-a uwakhiphe ama-worms. Mase uqeda ukukhipha ama-worms la ilontuzana emzimbeni, bese practice ukuthi ama-cravings into ethile engasile more especially ushukela uwaziphe, but rather into ongayenza ukuthi pay attention uma ngabe kwenzeka leyo nto, kuthiwa pause. Kufana uma kuzokwenzeka into e-negative empilweni yakho njengomuntu kamoya, and then uma usufuna ukuthi ube nama-emotions, kuthiwa pause, uqaphele lezi zinto lezi ziyakwazi ukuthi zivele zibale.